Mana, Yema. enene esikoleni kade bezosifundisa ama-social worker ezosifundisa ngamalungelo ethu. Hawu kwakuhle ingane zami. Hawu phela kubalekile ukuthi nizazi ukuthi nisuka. Kade besitshela ukuthi enene sinelungelo lokuthi singayenzi into esingafuni ukuyenza, umzali angasenzisi izinto ngenkani, futhi bathi ngaphansi komthetho walana eNingizimu Afrika thina sinalo ilungelo lokuthi usifonele amaphoyisa uma ngabe umzali esishaya bambophe. Lalela-ke sizumoya wami. Sizumoya wami mntana. Cela uhambe-ke. Angithi akukhulume kahle ama-social worker. Hamba kuye ekameleni ufike ukhumule yonke impahla yami. Yangizwa? Ngishiyele ngale ekamela. Ngikondlile ngokukhulisa. Namhlanje uzongijikela nama-social worker. Uzongitshela into ongitshelayo. Ngicela uphumele uhambe kuma-social worker uwatshele ukuthi ngiyawahamba angise lo hulumeni nakulowo maphoyisa. Ngicela ungiphumele. Cha phela manje mina engenza umthetho ama-social worker athi nawo abesitshela umthetho wakhiwa uhulumeni. Ngithi hamba uye kuma-social worker. Athi utshelwe yona akuthatha akise kuhulumeni-ke loyo. Ngeke uhulumeni azoshaya umthetho emzini wami. Into angeke iziyenzeke leyo. Yiko ungawashili izithi. Yiko ungawashili izithi. Ngithe ngiyabheka laphana ku-washing. Imfuhle ewashing yakho. Still kusawuhulumeni. Yenza njena-ke. Cela ungihambele ukhumule kodwa yonke into yami. Ushiye umuzi wami njengoba unjalo. Ungakhohlwa ukukhuluma uqaqana lesinuphi. Yimina engikhophekela ingane ekulukayo. Hayi mina mama bengingasho ukuthi sengifuna ukuhamba like abengisho nje ukuthi uhulumeni uthe sinamalungelo. Angazongihlanyela mina lo hulumeni. Umtshela ukuthi ngithe wehulumeni. Sengishilo. Uyangizwa kodwa yena le khona.